Ngizocela umfundisi angibambele lapha nencwadi kaDeuteronomy 28 yivesi nje amathathu kusuka evesini lokuqala kuya evesini lesithathu. Bantwana abahle basezulwini, size lapha size phambi kukaNkulunkulu wokhokho bethu umdali wezulu nomhlaba. Ngihlabelela lesi sihlabelelo nje ivesi ebengijahe kulo yileliyana lokugcina. Leli lithi impela okuhle nomusa kuyangilandela. Ngithanda kakhulu lapha lithi ngiyawuhlala khona endlini kaThixo zonke izinsuku zami. Njengoba nasesihlabelelweni lapha emthandazweni yomthathu kusukela emthandazweni wokuvuka, umthandazo wesabatha wokulala nasemthandazweni wesabatha. Ubaba omkhulu umprofeti uIsaiah Shembe kuthula kube kuye waliphinda leli vesi kuyo yomthathu imthandazo lapho ethi khona khumbula ke ukuthi namhla wenze isivumelwano sokuthi uyohlala endlini kaJehova kuze kube sekupheleni kweinsuku zakho. Manje ngithe mangibheka isihlabelelo engizohlabelela ngase ngibona lesi sifanele kuba ngihlabelelo ngoba ngifuna leli yavesi ngigcizelela kuyo nami indaba le yakhulunywa ubaba omkhulu ukuthi siyohlala endlini kaJehova insuku zonke zokuphila kwethu. Ifunde mfundisi masithu. Incwadi kaDeuteronomy 28 kusuka evesini lokuqala kuya kwelesithathu.
uyakuthi uma ulalela nokulalela izwi lika Jehova uNkulunkulu wakho uqaphele ukuyenza yonke imiyalo yakhe engikuyala ngayo namuhla uJehova uNkulunkulu wakho akuphakamise phezulu kwazo zonke izizwe zomhlaba. Zonke lezi zibusiso ziyakufika phezulu kwakho zikufice uma ulilalela izwi lika Jehova uNkulunkulu wakho. Uyakubusiswa emzini, ubusiswe nasensimini. Amen. Bantwana abahle basezulwini isikhulumile incwadi. Kodwa ke ngingakangeni nje kakhulu kuyo. Ngizocela nje ukudlula nje kancane njengoba sikule nyanga yesikhumbuzo lapho sikhumbula khona inkosi yamaNazaretha ubaba inyanga yezulu. Ubaba inyanga yezulu ke waba umholi wesithathu waleli bandla lamaNazaretha. Ubaba inyanga yezulu ke ungomunye wamadodana omprofeti Isaiah Shembe ukuthula kube kuye. Amen. Noma ngingazange ngimbone ubaba inyanga yezulu ngamehlo kodwa akufundisa nowakukhuluma phambi kwamaNazaretha sengiyakwazi ngoba ababekhona nabambona nezincwadi ziyasifakazela nezintshumayelo futhi ezaziqoshwa ekhuluma esifundisa ngendaba kaNkulunkulu zikhona siyazilalela sizizwe. Ngizodlula nje kancane endabeni eyake yakhulunywa ubaba inyanga yezulu. UJanuary ka1977 wayiqala ukukhuphuka entabeni yaseNhlangakazi. Njengoba sazi sonke ukuthi uhlale esihlalweni emveni kokuthi kuhambe ubaba ilanga ohamba ngo1976 ngoDisemba. Uthi ke ubaba inyanga yezulu abekuhlelile nabengahlelile ukuthi uzoba kule ndawo asekuyo. Uthi ebengiyinakho enqondweni yami ukuthi bengithi ngizofuna ukwakha umuzi wami ube mkhulu mhlambe ube u4 story ebese ngifaka osofa khona phakathi abakhulu labo kuthiwa i-wall to wall ngifake no carpet lapha phansi lo musho uthi uma unyathela isicathulo sishone phansi bese ngihlala khona nabantu abami. Iyona leyo nto ebengiyiplanile ukuthi ngifuna ukuyenza kodwa namhlanje sengila sengiphambu kwamaNazaretha sekufanele ngenze umsebenzi kaNkulunkulu. Uthi ke ubaba inyanga yezulu lo yasibanibani enimaziyo ngale ebenimazi izolo akasekho namhlanje. Ezisho yena ke ezibiza ngegama ukuthi akasewuye lo amaNazaretha akade mazi izolo kodwa namhlanje usengumholi kuona. Namhlanje usenikezwe ithoshi lokuthi akahambe phambili akhanyisela amaNazaretha indlela okufanele ahambe ngayo. Uthi ke ubaba inyanga yezulu sithe sifika la base bengakhela indawo yokuthi ngihlale ngoba kwakuumhlangano kaJanuary. MakuJanuary izulu liyana. Uthi the ngisathi ngisahleli kule ndlu abangakhele yona ukuthi angihlale kuleli dokodo kwase kuvele kunizulu. Ngathi ngisahleli kwase kuvele kungena nje iconsi nje lathi uthi ngathi nakho sengizonethwa imvula manje. Kodwa ke leyo mvula yayimnethela emsebenzini kaNkulunkulu. Ziningi ke izimfundiso ubaba inyanga yezulu azifundisa zona ngoba wasibuyisela nase emazwini ayikhulunywe inkosi ilanga nawe ayefundiswe ubaba mkhulu ukuthi kufanele sihambe ngawo. Wawafundisa amaNazaretha njengoba kade kufundisa amakhosi akade ngaphambili. Namhlanje sisamkhumbula ubaba inyanga yezulu simkhumbula ngazo imfundiso zakhe asifundisa zona. Siyacela ukuthi naye lapha khona azasikhumbule ukuthi njengoba sithi masiphakama sikhulume sisho ukuthi ubaba inyanga yezulu wafundisa ukuthi azasibone naye la isikhona abone ukuthi namba abantu abasabambe leli yazwi engashiya ngibafundise lona nami engangilithathe enkosini yasephakameni nayo futhi eyayilithathe ubaba mkhulu umqalo endlela. Amen. Isihloko ke engizokhuluma ngaso sithi ke uma singabuyela emuva singaya phambili kakhulu. Esikhathini esiningi ke uma ukhuluma ngokubuyela emuva kubantu basemhlabeni baye bejele ukuthi noma baye bethi ukubuyela emuva ukubuyela emasikweni lawa ade khozwa okhokho bethu nomkhulu bethu
bathi ke uma ubuyele ukhuluma ngendaba ukubuyela emuva babe bezitshela ukuthi ukhuluma ngendaba yokuthi asibuyele ekuhlabeleni amadlozi sibuyele kwakhena amaqhubhane nasekuhambeni abathandazi nasekwenzeni yonke lemicimbi ebikade yenziwa okhokho bethu. Kodwa ke enkolweni uma sikhuluma ngokubuyela emuva sisuke singakhulumi ngezinto ezifana nalezo. Suke singakhulumi ukuthi asihambe siyobhula, asihambe siyohlaba, singenisa abadala sakhe namaqhubhane. Kodwa sisuke sikhuluma ngokubuyela emuva, sibuyela emthethweni kaJehova. Awuletha lapha emhlabeni ngenceku yakhe uMoses. Njengoba nobaba omkhulu wabhala lapha emthandazweni weSabatha uverse 3 no 4 ukuthi asesabe uJehova ngokugcina imithetho yakhe asilobela yona ngenceku yakhe uMoses ukuze kudumisa kwethu kwamukeleke kuThixo eNkosi. Ngoba masingamdumisi ngemithetho yakhe akakuyamukela imithandazo yethu futhi akasoze asehlisela nezibusiso uma singayilaleli imithetho yakhe siyigcina. So ke lana ke thina enkolweni noma la ebandleni lamaNazaretha kaNkulunkulu ngoba zikhona izinkolo eziningi asikhulumi ngalokho kubuyela emthethweni kaNkulunkulu. So ngizothi ke la ebandleni lamaNazaretha kaNkulunkulu uma asikhuluma ngokubuyela emuva sikhuluma ngokubuyela emthethweni kaNkulunkulu. Njengoba incwadi esiyifundile ikhuluma ngamazwi akhulunywa uNkulunkulu kokhokho bethu. Njengoba sesazi sesifundisiwe ukuthi lapha lo mlando olapha neBhayibhelini awukhulumi ngabo abantu esingabazi ngaso awukhulumi ngaso esinye isizwe mhlawumbe singahlanganise lutho naso kodwa ukhuluma ngokhokho bethu. Ngokhokho bethu laba okukhulunywa ngabo lapha eBhayibhelini. So le ncwadi ke siyifundile ikhuluma ngesivumelwano esenziwa uNkulunkulu esenza nokhokho bethu. Lapho ebatshela khona ukuthi uma belalela lo mthetho wakhe abanikeze wona uyobabusisa uyobanika konke abakufisayo. Uma uqhubeka nayo le ncwadi ithi ngiyakutshela lutho kwezinye izizwe kodwa izona eziyokwazi ukuthi sitsheleke kuwena. Wena lokhu usizo ohamba elifuna kuwe uthi uyobusiswa ekungeneni nasekuphumeni kwakho. Inzalo yenkombo zakho iyokwanda nenzalo yomzimba wakho iyokwanda. Wathi izitha zothi mazikuhlasela zokuhlasela ngandlelani kodwa zothi uma uzixosha zibaleke ngeindlela ezisikhombisa. Lokho akakugcinanga uNkulunkulu ngokuthi akukhulume kokhokho bethu ebese kugcina nje lapho aphinde angakwenzi. Kodwa wakukhuluma waphinde wakwenza. Bakubona futhi nabo ukuthi awunansi lento uNkulunkulu athe uma siyenza uma siyigcina lemithetho yakhe uzosenzela yona. Uma uzobheka nje lapha encwadini le kaJoshua ngesikhathi abantwana bakwaIsrayeli bewela iJordani sizokhumbula sonke ukuthi uMose ubahambe nabo esuka lapha eGibhithe bawela ulwandle olubomvu bahamba ehlane uNkulunkulu waletha imiyalo yakhe. Kodwa kuthe mase kufanele bewela iJordani bewelele ngaphesheya eKenani uMose wayengasekho base behamba noJoshua. Isizwe ke sokuqala bathi mabewela iJordani base behlangana naso bafanele ukuthi balwe nomuzi waseJeriko. Ngesikhathi kufanele belwe nalomuzi waseJeriko abaze beze bethatha inkemba nezikhali bale kodwa izwi kaNkulunkulu lafika kuJoshua lathi abawurawunde lo muzi kasikhombisa. uJoshua wase ethatha impi wawurawunda lo muzi. Bathi bezohlanganiswa ukurawunda kwesikhombisa indonga zaseJeriko zavele zaziwela. Bengakaze bengene beyishaye ngezandla noma kwenza kodwa kwehla umoya kaNkulunkulu wawubhubhisa wonke umuzi waseJeriko. Banqoba njengoba wayishilo ukuthi uyoba namandla phezulu kwazo zonke izizwe. Asikho isizwe esiyokwazi ukunqoba kodwa wena oyonqoba. Bathe uma besuka lapho isizwe omunye umuzi owaba umuzi wesibili ababhekana nawo ngithi utholakala lapha kuJoshua ngicabanga ukuthi sahluko sesibili sika 6 lapho khona abalwa khona nomuzi waseAyi. Umuzi lo waseAyi ke nawo kwenzeka into efanayo kwathi makufanele belwe nawo uJoshua kodwa wakhipha nje emabuthweni akhe wakhipha amadoda angamashumi amathathu u30 wathi abahambe beyohlala ngemuva komuzi. Yena uzovuka ekseni athathe impi bese yohlasela lapha emzini waseAyi.
wathi ngesikhathi besihlasela bazothi mabephuma beza kithi thina bese siyahlehla sibaleke ngesikhathi sesikude nina nabo bazobe sebekude nomuzi wabo nina seniyosuka lapha ngemuva komuzi ningene phakathi nobhubhisi nangaphela bathi mabe bevuka ekseni uJoshua ethatha impi wathi mawuphuma umuzi wase-Ai uthi nempi inkosi yakho ithi phuma nempi yakho wabaleka uJoshua nempi le yakhe basuka laba ngekhathi bebalandela bashiya umuzi ungenalutho laba amadoda awu-30 wona angena afika ubhubhisa lo muzi ngani ngamandla kaNkulunkulu wayebanikeze wona namacebo wayewanikeza wona ukuthi izimpi kufanele bezinqobe kanjani manje nathi uma singabuyela kuNkulunkulu lo wokhokho bethu wonke lamandla njengoba sizama ukubuyela kuNkulunkulu sigcina imiyalo yakhe sibuyela manje ekutheni uNkulunkulu wayekade etheni kokhokho bethu onke lamandla aye kokhokho bethu azobuya ezekuthina ukuphila lokho kwakuphilwa okhokho bethu kuzobuya kuzekuthina njengoba abaholi bethu benjalo phambi kwethu besifundisa ayikho enye into abasifundisa yona ngaphandle kokuthi asibuyele emthethweni kaNkulunkulu siyeke izono ngoba nabo okhokho bethu baba nalamandla uNkulunkulu wabenzela zonke lezi mangaliso ingoba babeyekile izono balalela izwi lakhe bathi mabedlula lapho umuzi owalandela ngicabanga ukuthi umuzi waseGibhiyoni okwafanele bewuhlangana owawuzolandela angithi yonke lemizwi ababelwa nayo bese ohambeni beya lapha eKenani la uNkulunkulu wayithaba khona laba abaseGibhiyoni kwakuyisizwe esikhulu esasingaphezulu kwalomuzi wayesenqobile kodwa bona benza ukuhlakanipha nje bathi mabebona ukuthi impi kaIsrayeli sikubona base bevele bazenza izithunywa bathuma nje enye ingxenye yabo ukuthi ayihlangabeze uIsrayeli uma uhlangabeze uIsrayeli mayifika lapha kuJoshua yafike bathi mabephuma lapha abahlala emzini wabo lezi izithunywa zasegqoka ingubo ezidabukile zagqoka nezicathulo ezidabukile zathatha namasaka ayisegugile ngicabanga ukuthi bayafaka ukudla basebewagaxa embongolweni bathatha nesinkwa esasesisidala sikhuntile base behlangabeza impi le kaIsrayeli uma befika lapha kuJoshua bafike bathi bona hayi Joshua thina sizile ukuzola kodwa sizingcebo zakho sisuke ezweni elikude asakheni isivumelwano sokuthi wena ngeke uzosibulala futhi nabo istrategy ababethi bambamba ngaso bathi njengoba usibona silana nje sisuke ezweni elikude silizwile udumo kaJehova uNkulunkulu wakho alwenzile nezimangaliso azenzile ezweni laseGibhithe manje yikho sithe asisuke sikuhlangabeze waseyasenza uJoshua isivumelwano nabo ukuthi ayakazi ukubabulala bahlala phakathi kwabo bathe besahlele emva kwenzuku ezintathu waseyathola uJoshua ukuthi no laba bantu abasukude kodwa zonke lezi zinto abazenzile ukuthi bathathe impahla ezindala into abayenze ngoba babefika lapha bathi njengoba usibona sigqoka izicathulo ezigugile sinempahla ezindala nesinkwa esisiphethe somphako sesikhuntile ingenxa yendlela esihambile sisuka kude kanti nje yini basuka eduzane emva kwenzuku waseyathola uJoshua ukuthi hayi laba bantu laba yilabo abantu esesikubona okufanele ngabe silwa nabo manje akuba abantu abasuka kude wase babiza uJoshua esebabiza ukuthi kungani befike bona bethi basuka kude kanti abantu abasuka kude futhi ngoba babeyisaba impi kaIsrayeli ngoba yayihamba noNkulunkulu bacela kuJoshua ukuthi akangababulali njengoba sesenzile isivumelwano bathi okungenani sizoba izingcebo zabo waseyabathatha uJoshua wasethi hayi ngoba senze isivumelwano kuNkulunkulu ukuthi ngeke sinibulala sizokunibulala kodwa senizoba izigqila zethu yini nizosebenza manje nizosebenza ngaphansi kwethu nisigawulele ihlahla nikhelele nenhlangano yonke amanzi banqotshwa kanjalo manje amandla lawo uNkulunkulu wayebanike wona manje yikho ngithathele isihloko esithi uma singabuyela emuva singaya phambili kakhulu amen nathi siyakudinga manje ukuthi sibuyele kulo yaNkulunkulu wethu uNkulunkulu wokhokho bethu ukuze lawa amandla okhokho bethu ezobuya ebekuthini isikhona inhlanhla futhi yethemba ngoba ziningi izinto uNkulunkulu leli bandla likhona lingakawuhlanganisi ngisho 20 years but since 2010 nje sithe sibuyela kuNkulunkulu ziningi izimangaliso asesenzele zona
wakhombisa ukuthi ukhona phakathi kwethu. Okusho ukuthi masingaqina ekugcineni umthetho kaNkulunkulu lo abaholi bethu abasifundisa ngawo, siyokwazi ukubuyela kuleya siyasivumelwano sikaNkulunkulu. Ngoba uma sikhuleka sithi Nkosi njengoba kwenzeka lapha, ngicabanga ukuthi Nehemiya 9 lapho bona uJoshua, ngicabanga ukuthi noBhani ababuyela kuNkulunkulu bathandaza futhi bacela khona ukuthi uNkulunkulu akabuyele kubo ukuze bengaqothwa, ngoba kwahamba nabo baphuma endleleni kaNkulunkulu njengoba nathi bese siphumile endleleni kaNkulunkulu. Kodwa wasithanda uNkulunkulu, wathumela umprofeti Isaya ukuthi akazosibuyisela endleleni kaJehova. Wafika wasibuyisela futhi, yikho ethe mayifika ubaba mkhulu akaze akhuluma enye into, kodwa wasibuyisela emthethweni njengoba ezokangishilo ukuthi kubhaliwe nasehlabelelweni ukuthi asesaba uJehova ngokugcina imithetho yakhe ayiloba ngenceke yakhe uMose. Usibuyisele emuva kuloya uNkulunkulu okhokho bethu, kuloya uNkulunkulu obekwazi ukuthi akhiphe impi iyonqobela abantwana bakaIsrayeli. Ngoba uma uzoyifunda yonke indaba kaJoshua, isizwe sakaIsrayeli, angazi noma mhlawumbe ngoba kwezinye indawo ngingakaze ngifike nikhona ngifunda ukuthi amandla abo ayengakanani, kodwa ngesikhathi uIsrayeli ehamba noJoshua, uma ngifunda lapha ngiyangithola ukuthi banamandla amakhulu kakhulu. uNkulunkulu wayethumela ngisho ingilosi phakathi kwakuba zizobalwela. Lapha nje ngicabanga ukuthi kuJoshua 5 kukhona lapho uJoshua khona, ngicabanga ukuthi babe sempini. Bathi mabe sempini uJoshua wabona sekunendoda emi eduze kwabo, inkemba ihoshiwe esandleni, isiphethe inkemba ngesandla. Waseyabuya uJoshua wafika wabuza ukuthi njengoba wena ngobula uvuna thina noma uvuna izitha zethu? Na umfundisi useyitholile, angazi uyayithola umfundisi. uJoshua ngicabanga ukuthi 5:13 wabuza uJoshua kule ndoda ukuthi uvuna thina yini noma uvuna izitha? Ifunda umfundisi masuyitholile. Incwadi kaJoshua wesihlanu ivesi ka13. Wathi uJoshua esengaseJerikho waphakamisa amehlo akhe, wabona bheka, nanso indoda malungana naye enenkemba yayo ihoshiwe esandleni sayo. uJoshua waya kuyo wathi kuyo, uvuna thina noma izitha zethu na? 14 yathi, cha, ngifikile njengesikhulu sebandla likaJehova. uJoshua wayesewa ngobuso emhlabathini, wakhuleka wathi kuyo, ithini inkosi yami encekwini yayo na? Isikhulu sebandla likaJehova sathi kuJoshua, khumula isicathulo sakho onyaweni lwakho ngokuba indawo omi kuyo ingcwele. uJoshua wenze njalo-ke. Amen. Amen. Ayithi ndiyabona ukuthi amandla uNkulunkulu wayewanika okhokho bethu, wayekwazi ngisho ukukhipha izithunywa zasezulwini ukuthi azihambe ziyolwazilekelele uIsrayeli ukuze akwazi ukunqoba. Njengoba nathi namhlanje ethumela ingilosi kubaholi bethu ukuthi ayizosibheka, isinqobele zonke izitha zethu, isinqobele konke usizi nokuhlupheka esinako. Konke lokhu kwenziwa yini? Ingoba sesizamile ukubuyela kuNkulunkulu. Uma ke kodwa singaqinisa ekubuyeleni kuNkulunkulu, kukude kakhulu la singaya khona, akukho esingaphinde kusithiphe. Siyokwazi ukuthi sibe isizwe esikwaziyo ukuthi masikhuluma noNkulunkulu, uNkulunkulu asizwe, asiphe lokho esikucelayo. Njengoba kade sinikela nje nangesabatha eliphelile, sicela ukuthi uNkulunkulu akasikhumbule, asiphe isibusiso semali. Konke lokhu kulele ekutheni emthethweni kaNkulunkulu sime kanjani. Uma subamba umthetho kaNkulunkulu siuqinisa, ziyofika futhi izikhulu zasezulwini ziyilethe le mali ibe khona. Kodwa okubalekile ukuthi sibuyele emuva ukuze sizoya phambili kakhulu. Amen. Ngoba njengoba silana nje sesiphambili kakhulu, abangekho ekugcineni umthetho kaNkulunkulu basele emuva, basahlabela amadlozi, basenza yonke into ephambene nomthetho kaNkulunkulu. Thina kodwa sesiphambili kakhulu. Ngiyakhumbula nje silapha ePinetown, kwathi ibandla nje lalisanda kuvula, sasasondela lapha ePinetown. Ngikhumbula kahle, kwahamba ubaba uDlamini wayebamba umhlambululi nobaba uSimelane ozala amakhosana lawo kaSimelane. Ngicabanga ukuthi ibona abantu bokuqala
abahamba emveni kokuba sesiphumile ephileni sekukhona leli bandla lamaNazaretha kaNkulunkulu. Ibona abantu labo bokuqala kuleli bandla abahamba bayovula indlu ezulwini yebandla lamaNazaretha kaNkulunkulu. Ibona amaqhawe okuqala labo ahamba ngoba sasadela konke nawo sathatha lendlela kaNkulunkulu. Manje nathi ke uma singayibamba sibambisise le ndawo yize uyesho nasesihlabeleleni babamkhulu ukuthi noma sibamba liphunyiwe kodwa asibambe singayeki ngoba le ndlela iludondololuhle imiyalo kaNkulunkulu ngoba izosiyisa ekukhanyeni. Kodwa ke yikho kufanele noma sazi ukuthi uma sesila sesenze isivumelwano thina noNkulunkulu. Uma ujoyina ke inhlangano ke uye usho ukuthi hayi nami sengiyilunga lale nhlangano. Ajabuleke amalungu enhlangano ukuthi asesithole ayanda ama members. Bese bekuyakuyalela ke ukuthi la kule nhlangano osuyijoyinile ke siphila kanje senza ukuthi bakuchazele zonke izinto zakhona nesivumo sakhona neziqubulo zakhona. Nathi la uyesho ubabumelo njalo ukuthi abafisa ukukhetha inkosi umuntu akaphakamisa isandla ethi ngiyayikhetha inkosi umdali wezulu nomhlaba. Uma umuntu esephakamisile isandla wathi ayikhethe inkosi umdali wezulu nomhlaba, sekufanele simtshele thina sisondele kuye ukuthi mfowethu ke njengoba usukhethe inkosi uJehova umdali wezulu nomhlaba, kufanele wazi ukuthi ke njengamanje usujoyine inhlangano yasezulwini. Izinto zasemhlabeni usuzophuma kuzo. Simfundise zonke izinto ukuthi ke kule nhlangano uhanjwa kanje, kule nhlangano kwenziwa kanje. Njengamanje isivumelwano usuwenza isivumelwano noJehova sokuthi uyohlala endlini kaJehova kuze kube sekupheleni kwensuku zakho. Njengoba besisho ivesi lokugcina esihlabelelweni esihlabeleleni. Simtshela ukuthi njengamanje isivumo osekufanele ongena kuso manje osithathayo usuyavuma ukuthi uyakholwa kuyise onamandla wonke, umdali wezulu nomhlaba. Uyakholwa umoya oyingcwele. Usuyakholwa nakuyihamente yabangcwele yamaNazaretha. Nobudlelwano babangcwele baseNazaretha. Usukholwa kuyidwala elihle manje lamaNazaretha owazikhethela lona uNkulunkulu ngokuthanda kwakhe. Leli idwala ke uNkulunkulu seze wahloba ngabo kathathu lobu buMnazaretha phambi kwamazulu onke unyaka umunye. Usuyacela manje ukuthi uNkulunkulu akakugeze ngehisophi yasezulwini ukhanye ngokukhanya. Isona sivumo sethu leso esasibhalelwe umprofeti uIsaiah ngesikhathi efike ezovuselela lenkolo kaNkulunkulu. Manje ke zonke inhlangano ke zibe nazo lezi ivumo zazo ukuthi wena uma ungena kule nhlangano usuzophila ngaphansi kwaziphi isivumo. Ngiyakhumbula nje ngisafunda isikole wakuye uthi ke usufika ke wamanye uya ngokuya emabangeni ngicathi mangikhumbula kahle kwa standard 3 angisazi standard 3 ukuthi grade grade 5 olimi lwamanje. Sasiye kube nenhlangano ke zayijoyinwa ke enkoleni mhlambe kuthiwa iKawoti nani. Ngami ngake ngajoyina enhlanganweni yeKawoti. Saba zikawoti ke lapha esikoleni ke ngoba kwakusuke kuhlukene khona bayodlala ibhola, khona bayojima ukarate, khona benzani. Ngajoyina eKawotini ke nami ngathi mase ngifika kwa standard 3 hayi ngahamba ngawo ba isikawoti ngoba ngangisemncane ngingakakwazi ukudlala ibhola esikoleni. Lapha na ngisafike safundiswa ukuthi ke manje njoba sesilana sekuphilwa ngale phansi kwale mthetho akuvumelekile ukuthi ubonakala ubulu esikoleni, fanele uhlale uclean. Yabo wenza zonke izinto eziqondile. Kwakunesivumo ke sakhona esasiye sisho ngesingisi kuthiwa sibeke izandla la kanje njengamaphoyisa. On my own I promise that I will do my best to do my duty to God and to my country, to help other people at all time and obey the scout laws. Shaipa. Into leyo sasifundiswa esikoleni. Wawushawa ngisho ukushawa makuthi kuthe kushaya isikhathi sokuthi kiwe eKawotini ngoLesithathu weqa. Uyobanjwa ngoLesithathu olizayo. Kuthiwa obani ababengekho ngoba sasakhiwa ukuthi sihloniphe. Mhlambe ukube le yanto ngithi kube le yanto mhlambe yaqhubeka ezikoleni, mhlambe lokhu ukulwa okunje ezikoleni nezingane engasabahloniphi othisha mhlambe ngaba kwenzeki.
asazi kodwa ngiyekusho kuba ngakubuka kuthina thina sikaze silwe nothisha sikaze sibagolozele ngoba sasisaba ukuthi wahlupha uthisha esikoleni uzofika akushaya eklasini aphinde ayokureport kuthisha ophethe ikawoti ukuthi ngimehla ikawoti uphinde ushawe futhi ushawe ukuthi ne kuthiwe wena buhluphe eklasini sakheka ke saqonda sahamba yiko kwabalula ukuthi singagcini senza nezinto eziphambene nemiyalo kaNkulunkulu kodwa njengoba ngisho ukuthi zonke inhlangano zikhona nezinye inhlangano uma uyijoyina ufike nakhona ukutshela izinto zakhona ngicela sifuna uba kumelusi nje uhleze sifundela ama-creeds la ukuthi mhla kwakhiwa lenkolo yaseBhabhiloni lenkolo okwakuchithwa ngayo inkolo kaJehova bafundisa ukuthi bavuma ukuthini ngizocela nje umfundisa angifundele enye yama-creed le ithi ngiyawemukela onke amasiko imicimbi imithetho imikhosi yamaRoma iminikelo imithandazo ukuzihlanza ngamanzi ukungcweliswa umpristi omkhulu wamaRoma uPontifex Maximus ngamukela nomkhosi wesabatha likaNkulunkulu oyilanga Sol Day noma Sunday ngalokho usuku lwangesonto olokukhonza uJesu inkosi njengokuba bekade lwaziwa ngokuthi usuku lwenkosi uBhali uma uBhali ekhonzwa ngalolu suku ngoba eyinkosi kanjalo noJesu ukhonzwa ngalolu suku ngoba naye eyinkosi kwamukeleka nayo yonke imigubho yamaKristu kanye nokudla neziphuzo zesizwe samaRoma ngamafushane nje konke usikompilo lwamaRoma nemigubho yabo nemicimbi siyakwemukela kulenkolo entsha yaseRoma ebizwa ngokuthi iChristianity. Amen. Amen. Ngiyabonga. Ngiyacabanga abangcwele sebewutholile ke umehluko phakathi kwenkolo lesikuyo thina kaJehova nenkolo eyakhiwa uConstantine. Ngoba thina le yethu ubaba omkhulu wathi uma singena kuyo senze isivumo sokuthi siyakholwa kuyise onamandla wonke umdalo wezulu nomhlaba nakumoya oyingcwele nakuyihamente yabangcwele baseNazaretha. Nabo ke laba abanye ke bakholwa kuzo lezi zinto umfundisi aseyifundile. So umehluko loyo khona phakathi kwethu nezinye inhlangano. Njoba ngishilo ukuthi nakule inhlangano enganguye esikoleni sasifungiswa ukufunga ukuthini. Ziningi izinto sazikhona okwena ngiyakhumbula ngangezwe nomfundisi uChilize eyisho le nto ne sasifunda isizika wonke esikoleni sifundiswa kuthiwa iwundlu liyayidedela imvendala iwundlu alibuswa imizwa yalo. Hawu ngaze umfundisi wafunda lento kanti mingakanani manje ukuthi ngafunda into yafundwa umfundisi. Ngoba wayisho njengoba sasishiza ukuthi iwundlu makukhulunywa ngewundlu kukhulunywa ngezinyane lemvu kuthiwa alibuswa imizwa yalo. Iwundlu liyayidedela imvendala. Izimvu mathine selusa uyazi izimvu mazihamba ziyophuza amanzi. Ngeke ufica amazinyane ezimvu egijima phambi kwezimvu. Kodwa hamba emva kwazo. Izimvu ezindala izona ezihamba phambili. Sengathi nabantwana bethu labesibazele nabo bengafana namawundlu. Bangafuni ukugijima phambi kwethu kodwa beze emva kwethu. Njengoba nathi sihamba ngaphambi ngemuva kwabazali bethu. Ukuze siyokwazi ukuthi simbone uNkulunkulu kwelizayo. Ngiyakhumbula nje ngisakhuluma kuye le ndaba yabazali. Ngake ngangenwa nje angazi noma ngangenwa umoya wokuhlubuka noma yini. Ngifikela eThekwini kwaku 2005 ngicabanga ukuthi ngangena eminyaka u22 or 23 2005 ngizofunda umsebenzi. Ngafika ngahlala ke nje nabafowethu. Ngafika ngathi kwaku February kuthe kushaya iphasika sengekhaya ngoba ngase ngeke ngathi ukubamba amatoho. Ngase ngifunda nje ikhanda kahle ngatrima nje nakahle ekhanda ngamuhle. Ngithi ngizama ukuzenza ngibe muhle. Hayi ngase ngifika nje ekhaya hayi ngabingelela ke nje ubaba. Hayi wavuma nje wathula wangasho lutho. Ngayitshela ukuthi hayi sekuphelile ngokubaba kangithethisanga.
engithethisela lokho ukugunda ngoba ngaya vele ekhaya ngazi ukuthi lento engiyenzile i-wrong baba ngeke ezayivuma. Kodwa nje kwadlula nje insukwana kuseyiwo lawa maholiday ngathi mangithi ngisho egcekeni nje ngaqhamukela kuya ngazi wayebhizi enzani egcekeni wasevele yangibiza. Hayi ngase ngiyake nje kuye ngifike ngikuqala. Wafika wathi yazi eyumubi kabi njengoba ugunde lento egunde ekhaya. Wathi angithi uyazi ukuthi wena uyiNazaretha ngathi yebo. Wathi angithi uyazi ukuthi iNazaretha aligundi kanje ekhaya. Futhi hayi nokuthi aligundi kanje ekhaya, iNazaretha aligundi ekhaya. Wathi nansi into engikutshelayo engicela kuwena. Ngicela ukuthi ungaphindi uyigunde lento egundela ekhaya. Uma ufuna ukuqhubeka nokugunda lento egundela ekhaya, ungaphindi ubuye uzela ekhaya. Uqhubeke uhlale khona eThekwini. Wathi futhi uma ukuthi uzoyigunda lento uqhubeke uhlale eThekwini. Wathi uma uke wavelelwa ingozi eThekwini wahamba. Ngisuke la ngihambe ngiyokulanda eThekwini. Ngiyothi mangifike emakhazeni bengikhombisa isidumbu sakho. Uma ngiyokufica ugunde kanje, wathi ngiyobatshela emakhazeni ukuthi angaze ngibe nayo ingane egunda kanje ngokushiye khona lapha emakhazeni. Bayobona ukuthi benza njani na. Wathi nje ungaphindi ubuye la ekhaya ugunde kanje. Kusukela ngalelo langa sikaze siphinde sisondele isikele ekhanda lami. Ngoba ngasaba ukuthi uthe ubaba make wangifica emakhazeni ngingenazi inwele ekhanda. Wathi uyongishiya khona ngeke zamthatha yomncane. Wangiyala ngathuka ukuthi hawu ubaba wakhuluma kanje kimi abafowethu bakhona bahlala eThekwini nodadewethu bazenzela into abayithandayo but mina mase ngibuya nami sengenze okwami isandla sasesiqina kangaka. Kodwa ngase ngibuye ngikhumbula ukuthi kufanele abafowethu nodadewethu abasiwe eNazaretha. Abantu abamaNazaretha ekhaya mina, uma nobaba bese kuba yimina. So ubaba ubonile ukuthi leli themba ade enalo ukuthi noma ngingahamba emhlabeni ngiyophiya uNazaretha. So uNazaretha mase bulashwa yimina futhi sekulashwa ngokugcina. Ikhona wathi wangibiza wangitshela ukuthi lento engiyigundila ngithanda. Wathi futhi uma kuukuthi khona intombi efike yakutshela eThekwini yathi yakuthanda yasiyakuthatha yokugunda kwaba nje yakutshela ukuthi umuhle. Wathi hamba ufike eThekwini uyitshele ukuthi uthe ubaba ngimubi mangigunde kanje. Wathi futhi uthe ubaba ngihlukane nawe. Wathi ngeke ngize ngiyamuke. Wathi uma uke wagana umuntu ongeyili eNazaretha ngeke ngize ngimamukele. Wathi wena into engikutshela wena uma ngoba usebenza uma ugana kofanele uganwe inkosazana. Uma ke wangagana inkosazana ngeke uwamukele lo ngoba uyogana umuntu oyongeke afika akhele umuzi. Ngathi wathi uzwile ngathi ngizwile. Ngenza sure kusukela lapho ukuthi lokho engikutshela ubaba nginamathela kubo. Namanje ngisho sihlukene ngokwenkolo ubaba usekuhleni mina ngila. Noma kukhona lokho ukuthi unokungakwamukeli ukuba khona kwami la. Kodwa ngiye ngimbone kumthokozisa ukuthi mangisekhaya sihlale sikhuluma indaba kaShembe naye. Ngibona ukuthi ubaba uyamthokozisa lento ukuthi kubantwana bakhe kukhona abantu esivumelanayo ngakho ukuthi uShembe wayevele ezulwini ethunywe uNkulunkulu. Bese sihlukana lapho nalapho nje ukuthi ngokwamabandla bona bathi owabo uShembe uNkulunkulu kanti mina owami uShembe wayithunywe uNkulunkulu ukuthi azosifundisa indlela kaNkulunkulu. Kuye kube lapho nje ukuthi kuhlukana lapho. Kodwa ukuthi ngiyiNazaretha nanokuthi lezi yazi into angitshela zona angizilahlanga ngaqhubeka ngazenza. Ngiye ngibone ukuthi kuyamthokozisa. Ubaba usekhulile emdala manje no 90 years. Kodwa noma ngeke ngathatha ucingo ngafona nje ngimuzwa ekhuluma ukuthi ujabule mayikhuluma nami. Ngisho ngifike ekhaya kade ngisekhaya nje ngephasika. Ngafike ngakhuluma nje naye ngambingelela. Ngase ngiphuma ke ekhaya ke sihlala no auntie kudadewabo baba naye kodwa upheka yedwa. Sengiyahamba ke ebusuku ngiyobingelela uAnti. Sethi uAnti hawu kanti kukhona wena naye uthi hawu ngiyambona ubhuti esegijimisa kwensizwa la egcekeni kanti ujabule ngoba usebona kufike wena. Kade ngixake ukuthi kwenze njani ngimbone ephuma ekitchen eyalapha endlini yakhe. Usethi hawu kanti futhi bejabuliswa ukuthi kufike wena. Manje ngiyengifise nami ukuthi lokhu kuxhumana ukukhona phakathi kwami nobaba kungabuye kuphela. Kodwa nje kuhlale kukhona. Angifundisa khona nami ngikuthathe ngokudlulisele kwabami abantwana. Ngoba njengoba ngikhuluma nje bazokwazi namhlanje ukuthi hawu kanti ubaba uphila kanje umkhulu wakho noma kanje. Ngoba nabo bayazi ukuthi umkhulu wabo bakhonze kangakanani. Manje ubakhonzele lokho ukuthi mina ngathi wathi mayithatha lendlela yokuNazaretha ngase ngiyabambelela kuyo.
ngoba ekuzalweni kwami mina ngizalwe ubaba ekholwa enkolweni yobuKristu. Kodwa kwathi nje ngisemncane waseyashintsha eba yiNazaretha. Ngiqale ukuhlakanipha mina sengihlakaniphela eNazaretheni ngoba izinto eziningi zala ebandleni lamaKristu akukho engikukhumbulayo ngoba ngangisemncane, but engiqala izinto engizaziyo nengikhumbulayo ilezi ngoba wathi ubaba mayeba yiNazaretha nami ngase ngimlandela ngoba ngangiyingane kaMama futhi ngumagcine ekhaya. Ngahamba nabazali. Manje yikho wathi mayebona ubaba ngiphume esandleni waseqinisa isandla. Sengathi ke kodwa kuNkulunkulu bengidlula nje lapho ekutheni abantwana bethu ngiyafisa nabo ukuthi lokho esikubakhombisa khona bakubambe. Njengoba nathi bathe ubabumelusi noma umfundisikazi besikhombisa le ndlela ukuthi nansi indlela okufanele sihambe ngayo salamathela kulo. Ngathi nabantwana bethu bengabambelela kule ndlela. Sengizohlala phansi njengoba nasi nesikhathi siyahamba. Ngizocela nje ukubonga kakhulu kuNkulunkulu ngake ethe wangenzela khona. Kunomsebenzi bekade ngingasebenzi. So ngilokhu bengicela ke umsebenzi ngase nguthola nje omunye umsebenzi ngoJanuwari. Ngutholelwa enye insizwa njengangidayisele imoto idala futhi saphambana nje ngihamba ngemoto emgwaqeni yangibona kanti senayo inamba yami. Ngathi ngibona yasiyangifonela sithi hayi bo khona umuntu engimfanisile la emgwaqeni siphambana ngemoto ehamba kanje senginayo bekuyimi. Ayisaxoxa ke saze safike ekutheni angisebenzi. Wasethi hawu usebenza wasethi hayi zoke ngikhulume nomlungu if makuvulwa mhla ka15 ngibona ukuthi asikho nisikhali esikhona. Kwathi ungakafika umhla ka15 wase yafona futhi wathi hayi sengikhulumile nomlungu uthe indaba yakho uzoyilungisa ekungenzeka mhla ka15 masivula ube khona emsebenzini. Hayi ngathi ngizwe ngabona sengifonelwa imanager sintsho ukuthi hayi inamba ngithole yakho ngithole kusibanibani uthe usekhulumile neboss yethu ayufika ngomhla ka15 uzoqala emsebenzini. Amen. Ngasebenza ke noma zazikhona ngathi mase ngifikile ngabona ukuthi akuwumsebenzi engathi ngingashaya isifuba ngithi ngiyasebenza. Ngase ngithi hayi kodwa ukuze silale sidlile ekhaya angisebenze. Ngaqhubeka ke ngasebenza. Izimo ke sinzima ke uyazi uma umfundisikazi ngangeke ngibike isimo engisebenza ngaphansi kwaso. Uthi ulindele ukhola ungaholi. Kuthiwa uzoyithola ngesonto elizayo lithi liyafika isonto elizayo kuphinde kukhonjwe elinye. Kodwa uqhubeka kuye emsebenzini. Ngikhumbula uthe kuqala uMeyi kwasekumenyezela ukuthi kuzoba nomnikelo wokucela umsebenzi. Wawuzoba ngeSabatha. Cabanga ukuthi lokuqala kuMeyi. Wenziwa lo mnikelo. Ngesikhathi kufanele kuzokwenziwa lo mnikelo. Kwathiwa ukuthi ngalelo Sabatha fanele ngiye emsebenzini. Uma ngiye emsebenzini angiholile isonto lesibili. Asiholile sonke emsebenzini. Anginayo ngisho imali yokuthumela unkosikazi ngithi akeze emsebenzini esontweni afika anikele nami angicelele umsebenzi. Awukho ke no petrol ukuthi ke ngingeza esontweni okugilisi ngithi angiye emsebenzini so ngofike ngithandaze esontweni ngekhathi kunikela. Kodwa ke ngabeka nje ithemba kuNkulunkulu futhi saze sakhuluma nasekhaya ukuthi futhi hayi idemoni linamandla ngoba kuthe makuvela ithuba nje thina la ngasinikeza imali. Kodwa kwathi kade kunalo mnikelo ngeSabatha ngomsombuluko omunye umfana ozala udadewethu wangithumelela imessage wathi hayi malume ngibona nansi imessage kunomuntu kufuneka le company idinga umuntu ngithe mangithi ngiyabheka lezi zinto ezidingakala ngathola ukuthi ungazi izinto wafuneka umuntu owazi isport welding. So isport welding ke ile welding yokusport mhlawumbe bake bebona abaningi ezimotweni lokho kuba isport nje kanje uyakwazi kodwa kuyahlanganisa akubi umlilo lo ovuthayo kodwa babefuna umuntu owazi ukwenza leyo but abe necertificate sewelding. Ayibese ngoba lezi zinto nginazo zombili ngoba kuyi-welding level 2 ngase ngithi hayi kulungile mshana ngizo-apply ngase ngivele ngithathe inamba ngafona hayi bethi hayi impela siyamdinga umuntu kanjalo ngathi hayi nginazo zonke lezi zinto bese kuthiwa hayi kule email lapha kwi-message sicela usiforward i-CV yakho kuyona nayi kulungile ngizoyiforward bese ngithumela i-CV kanti i-CV engithumelayo ikhuluma ngokuthi mina la bengisebenza khona bengiyi-supervisor. Hayi ithi mayifika ngale ibisibuyela kimi lentombazane ngakusasa ifoni hayi siyabonga ithi i-CV yakho ngiyayithola yabo but into eyinkinga
la wena kuvela ku CV yakho ithi wena buyi supervisor but lapha nabafuna umuntu ozosebenza so mhlambi kungahle ingabi successful ngoba manje wena ukhomba ukuthi ube usupervisor lapha bafuna umuntu ozosebenza hayi supervisor bese ngithi mina ngokubuka ngoba ku-email kwi-message le yayinayo yonke into ukuthi inkampani ikuphi iselamezi lapha ngase-airport ne-salary yakhona ukuthi imalini ayibese ngibuka no vele le mali lapha ingaphezulu kwemali engangihola even ngisho ngiseyisupervisor ngathi mina no ngicela ukuthi ngiyishintshe i-CV ngibhale ukuthi ngifaka ama requirement ukuthi bengu-welder ngifake lezi zinto zokuthi u-welder bengenza inani athi ayikulungile ke ukwenze lokho ngifonela unkosikazi ngoba ngangisemsebenzini futhi lapha bese singavumeleki ukusebenzisa ama cellphone ngivele ngifonela unkosikazi ngithi ngicela ungene ku-Google ucheck ukuthi umuntu owenza i-CO2 yini nani eyenzeka uthathe lezo zinto ubuzowenza ungenzele i-CV entsha uphinde uyithumele kule email address ngoba manje lapha bathi ngeke ngikwazi ukuthathwa ngoba mina eyami i-CV ithi bengu-supervisor ayithathe unkosikazi ayenze agoglisha ayithole lento le angithumelele back WhatsApp ukuthi hayi nazi izinto ayitholayo yizo yini lezi ngenxa ukuthi ke bese ngakwazi ukusebenzisa ama cellphone lapha ngagcina ngingakwazanga ukuthi ngiyifunde lento angithumela layo ukuthi iyo yini ukuze ngizo-approve ukuthi yabhala zona lezi zinto ayazi agcina unkosikazi vele ayibhale i-CV athathe zona lezi zinto ayibhale i-CV ayithumele lapho ngibona mina sekungena ucingo sifona lento ntombazane hayi siyabonga sengiyitholile i-CV yakho ayisi right ke sengizoyidlulisela ke la because laba abayi-agent laba engi-apply kubo but umsebenzi ukwenye inkampani ayathi sengizoyidlulisa ke i-CV yakho naye ngiyabonga ke ngicela ungidlulisela yona athi hayi sizoxhumana ke sizwe ukuthi kuhamba kanjani mawukuthi bayakufuna but kuzofanele uyokwenza i-interview ngithi mina hayi okay kulungile ngithi kwadlula usuku ngaso lelo langa ayibuyele kumina le ntombazane ithi hayi kade sengifundisisa kahle i-CV yakho ngase ngibuka nezinto ekuthiwa ziyafuneka kule nkampani ufuneka umuntu onezinto zani kubalwa yonke indaba ye-fabrication bafuna umuntu one experience even na kwi-fabrication so uma kukhulunywa nge-fabrication kufana ngafanisa nesicabha lesi uma uzonikezwa nje ama-measurement onke kuthiwa khipha lesi sicabha njengoba sinjalo usebenzisa iy'nsimbi so zonke lezi zinto ziyafuneka but kodwa ngoba ngiyayibona i-CV yakho futhi ubuwelda ubusupervisor athi ngicela ukuthi ngivele ngiyishintshe mina i-CV yakho ungabusayibhala ngizobhalela mina i-CV ngifake zonke lezi zinto abathi ziyafuneka lapha ngifake mina le-CV yakho manje ngikubhalele mina i-CV bese ethi ngoba kukude futhi wena uthi i-CV yakho uthi uhlala ePhayintshana ngizoyishintsha mina ngithi uhlala eNandi so uma ubizwa uya lapha ufika uthi wena ungasenandi hayi ngithi mina hayi kulungile ngiyabona ayishintshe le ntombazane i-CV ibuyele kumina hayi sengishintshile i-CV yakho ngase ngidlulisela la ibuye le ntombazane singifonela singitshela ukuthi hayi ngomsombuluko uyafuneka ku-interview i-interview yakho ingo-3 ntambama ngithi nayi kulungile ayimbuzi sizwe shosho uzoya ngithi nayi ngizoya unayo uthanda nayi nemoto yami mina ngizohamba ngemoto athi hayi wenze show ngomsombuluko yaqala yafona kulesine kufanele mina ngiye ku-interview ngolwesihlanu ngekhathi ifona yafona ngikhuluma kanti ngikhuluma nomlungu lo okuyena ibhosi yethu lapha kukhona ama-office wayefuna ngwakhe phezulu ngisebenzisa ama-petition so uyangenzela ama-measurement ukuthi ngizosuka la ngiye lapha ngisuke la ngiye lapha ama-measurement so ngesikhathi likhala ucingo akukho ukuthi ngilibambe uma likhala ngiyalicisha likhala ngilokhu licishe ephaketheni lethi mase ehambile umlungu sengithi ngiya-check-a lama-message ngivele ngibone 031 le number yaseThekwini ayingifone back ngifonele lo sayi normally yazi i-message ngiyabona ukuthi uke wangifonela la angangabe ngisakwazi ukubamba ifoni athi hayi kahle kahle ubufuneka befanele ngi-approve ukuthi kusasa ngolwesihlanu uya ku-interview but ngoba ngibonile ukuthi uma ngikufonela ngikutholi ngivesane ngabafonela back lapha ngabatshela ukuthi ngeke ukwazi ukuza kwi-interview kusasa uzokwazi ukuza ngomsombuluko so uzokwazi ukuya kwi-interview ngomsombuluko hayi ngizokwazi ukuya ngomsombuluko ngithi athi shosho ngithi hayi ngizoya awusebenzi intanga naye akukho la ngisebenza khona
hayi ngishaya umso mangifika endlini athi unkosikazi hey labo ufonile uzowafona ngisho nakumina ebuza ukuthi yini indaba ungayibambi ifoni nakhe lokho ethi yakufonela ifoni awuyibambi wabuza futhi ukuthi awusebenzi endaweni ngathi mina hayi awusebenzi hayi ushaya umsombuluko ngathi ngigeza nje waphinde wafona wathi wenza njani ngathi hayi ngiyalungisa ngilungisela ukuya khona ku-interview hayi ngahamba ke ngaya ku-interview umsombuluko hayi ngifike ke lapha babe nginikeza i-direction ke ngifaka i-GPS la efonini hayi ngihambe ngize ngifike khona hayi ngenhlanhla futhi ngafika kuse-early ngareporta kwi-security ukuthi hayi ngize ku-interview yomsebenzi kanje iqhamuka kwi-agent eseThekwini lapha eMorningside hayi bangiyalele ukuthi i-office le-HR group hey bangifika la ngafunga ukuthi semoto imoto egcwele egcekeni hey mangena ngaphakathi phithizelwa kwamlungu ndiya moto hey uzosebenza kanjani yona le interview uthi ngizoyiphasa ke pho phela la uyabona nawe umsebenzi ongafuneki noma yini hayi ngingene e-office le-HR hayi ngifika kuthiwa wena usiyabona hayi mina bese befonela ke imanager ke okuyona try lo muntu oze ku-interview sela 22-3 hayi vele ithi manager hayi ngihlalise lapho ngiyeza ngizomthatha hayi vele qhamuka indini vele limani ngena vele ize limemnyaka ithi siyabonga sami ngisukume ngiphume la e-office le-HR wathi mangiphuma nje wathi hayi ngibonile lapha kwi-CV yakho ukuthi busebenza wenze welding futhi wena bu-supervisor ngibonile ukuthi kubhala ukuthi CO2 welding kwasethiwa /supervisor awubu-supervisor naye hayi bengu-supervisor awusebenza iminyaka emingaki ngichaza hayi ngisebenza iminyaka emingaki sihambe ke siye ngoba lapha ama-department maningi siye kwi-department lokufanele ngisebenze kuyo hayi afika athi hayi khona la sisebenza khona ngichazela ngento engiyaziyo-ke vele le mshini kufanele ngizosebenza ngayo naba nabasebenzi bayasebenza la so kwesinye isikhathi-ke into uma uyazi ukuthi 1-2 busuboda hayi la ayikho into ezomhlula bathi bethu naba abasebenzi laba abasebenzi uhambe ngikhombisa la ngase ngivele nje ngicosha nje omunye nje i-item nje yayishiselwa phandle ngase mina no but lento uma uyenza ama-prawns afuneka uwashisele kanje khona-ke into okuthiwa ama-prawns hayi lawa akhiwa bayazi abangcwele la uvama ukugaxa mhlawumbe iy'xubho kanje ey'tolo lento ewucingo le ibizwa ngama-prawns nalapho kugaxwa khona iy'ngubo ey'tolo ngoba yizo zonke izinto ezizenza kuthiwa ama-prawns lezo zinto le la njengoba uye ufice iy'ngubo zilenga kanje ey'tolo ibizwa ngama-prawns bese ngimtshela hayi no but uma ushisela lento le kufanele umlilo wakho unciphise ukuze uma uhlanganisa ucingo nothayela lungabhaqaki ucingo kufanele liqhubeke lube u-round but luhlangane nothayela avela bizi team lead manager athe yabo ukubuka laba benze wrong yabo nangu umuntu ozokwenza interview manje yabo uyayicorrect le ayahamba ngikhombise kwi-laser ngikhombise yonke into la okusetshenziswa ukuthi umsebenzi usuqala la vele into engiyaziyo ngoba umsebenzi abengazi hayi la i-laser khembisa ogilotina la siyakhatha ojiki sibenza la yonke into siyahamba nje siyayixoxela la ngaphakathi sathi saxoxa kuqhamuke le ntombazane eNdiya futhi lapha kwi-HR izozo hayi vele lithi ndi hayi kahle ngifuna azoqala ngoLwesithathu ntambama ngo-2 amen but ngisazohlela ukuthi sizomisa kanjani indaba yakhe but ngizobona but bengifisa ukuthi aqale ngoLwesithathu ayikho into i-interview engake bathiwa angihlole angenze into but ngabe nje nami ngazikhombisa ukuthi no lento ngiyayazi nginalo ulwazi lalento ngike ngayenza phambilini so sixoxele kuthe noma sesixoxela phela isikhathi sesihambile si-team leader ke lese sisebenza sithi hey into engabathethisa yona osibanibani ngalela la ngifike wena wabona iphutha wathi usuhambe ngasale ngababiza ngabathethisa ngoba manje iphutha lize lizobonwa wena ufika uze ku-interview kufanele ngabe ngilibonile ngoba imanager yabiza mina yangitshela ukuthi nawe umuntu oze ku-interview ukuthi lakwe abenziwa kanje kwaba kanjalo-ke ngawuthola ngoLwesibili ngavuka ngayo emsebenzini sathi sise-gateway lapha siyofaka lezi ngoba besifaka lezi insimbi lezi ey'faka ama-signage la emgwaqeni lezi ey'nkulu bese isindayo impela egxamalaza umgwaqo wonke kanje bisifakwa ibhodi ngangikade ngenza wona lo msebenzi lapha eDrummond. ngoLwesibili silapha eGateway
ifone le ntombazana oh ngesikhathi kade ngiphuma ku interview yathi angoyifonela angiyifonele ngitshela hayi sengiqedile interview ayikhambi anje nginethemba lokuthi ikhambe kahle wasethi hayi kodwa ngiyathemba la ngesikhathi kade ngenza ama verification ngifonele imanager yakho eyayiphethe wathi ngiyaqala ukuzwa umlungu encoma umuntu omnyama kanje wathi lo yamlungu loya wazi wangibuza ukuthi ingani ngihambanga naye eZambia ngoba usehlala eZambia wathi kungani ungayanga eZambia ngoba umindlela akuncome ngayo uze washo nokusho ukuthi wakufica lapho usebenza ungenaso isitifiketi uyena owazi wakuthatha wakukhulumela enkampanini ukuthi inkampani ayihambi yokufundisa njengoba ufuna umsebenzi lo ufuna ngo level 2 we welding umsebenzi uyena wakulwela ukuthi uhambe uyofunda. Amen. Wathi kodwa ngiyakuthemba ukuthi konke kuhambe kahle bengivele ngingenalo uva ngakusasa zathi silezi sebenza wavele wafona wathi hey uready ngithi 9 grade wathi kusasa kuthiwa ozoqala ukusebenza ngo2. Amen. Amen. Ngavalelise insizweni engangisebenza nazo hayi madoda mina sengihamba kusasa angibuyi lethe ngoba sizoyibeka la hayi senequla nina nefaka phezulu mina ngizobe ngasela awusho kanje ngakusasa ngoLwesithathu ngadlula ngabashayeli futhi sengibhekile airport sengiyimsebenzi bafona bathe siyabona naleli ibhunu libamele lapho ngashaya ihuti ngadlula ngoba kwakuyibhunu unenhliziyo embi yami lo ngalelanga ngizogcina sabele saxabana ekseni singakazi sikade ngihlale ngibamba umoya ukuthi singaxabani nalolu mina ngimphendula ngegama elilodwa angikaze kuphinde likhohle ngeke ngimbuke nje ethethi zobe abantu besebenza nabo kuyile gang yangaphandle bathethisa nomngane ngithi hey uyayithola into ayifunayo la sabele sabanga nje into eyodwa kufanele kiwe lapha le gateway ithi le supervisor kufanele hambe ngemoto le evan athi ayihambe mina yena uzohamba ngetruck ithi mina ikulungile athatha itruck ahamba ayishiye imoto evan lo mlungu avela azolwa nami ukuthi ne mina nginalo ilungelo lokudrive le moto umuntu onelungelo lokudrive imoto supervisor mina bekufanele ngidrive itruck but akumina ngithathele isinqumo supervisor ingavele ngathula bathi mali ngene ucingo ntambama ngathi uNkulunkulu mkhulu. Amen. Bantwana basezulwini ngixolise kakhulu nakubabumelusi sengidle isikhathi kakhulu inkosi bosisebenzile. Amen. Siyabonga mfundisi.